Magic nankudla kwakho. Jesu! Thatha ukudla kwakho. Isigwaqana esingenawo ngisho inyama. Sekwenza njani phela isabatha? Mispoon, dlana ukudla kwakho. Mubuka wena a whole philosophy. Mina a whole philosophy ingadla ngespoon. Akukho ngisho ifork and knife. Jesu! Magic, ufuna ukudla irice ngefork and knife? Yazi ukuthini? I lost my appetite. Sathani lento lenisuke nayo. Hey, buya nozanda. Uzana. Layanike bantu abami into engifuna ukumtshela yona. Ngifuna ukuthi bantu abami nifunde, ngiyezwa. Nifane nathi ama-philosophy, ingcola buchopho, ngiyezwa. Ngifuna ukuthi nifunde until you reach a stage whereby you title change from Mrs. or Miss to udoctor. Ngifuna nifunde nize nibe nama-PhD, ngiyangithola. Ngifuna ukuthi nifunde nifane nathi ama-philosophy, i-dictionary niyazi from A to Z. Ngiyangithola. Mr. Philosopher, yazi math. Yabona-ke i-math, into zethu thina ama-philosophy. I-math ngiyazi from A to Z. Ngiyazi from up to down. Horizontal, vertical, parallel, opposite, adjacent, hypotenuse. Yabona i-math iyangisiza for a thinking capacity. Iyangisiza ekutheni ngikwazi phela ukucabanga la ekhanda lami. Mina ngimbuze ozombuza. Ngizombuza. Magic, if 8 men took 10 hours to build a wall, how many hours it took 4 men to build a same wall? As a philosopher, le nto ayidinga nazo ngiyicabanga, ayifuni ukuthi ngiyicabanga. Kungabathatha nje only 20 hours. See? Wrong, Mr. Philosopher. The answer is ngeke basasema hour. A keyword is a same wall. Mr. Philosopher, you dumb. Awucabanga. Ekhanda akukho lutho. Ubhizi usitshela ukuthi ngingcola buchopho. Ufundile, une-certificate. Wathi nginike advice. Fundela ukwazi. Hayi ukuchoma nje certificate engenamsebenzi. Asambe mina. Ingqondo ayikho ngempela la. Ngibone ngokuthi efuna ukudla irice ngefork and knife.